Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Useziphendulele UMshovo kazo igidangoma legcokama elisha emva kokuvela kuhlelo ushuni kaMaskandi osukwini la izolo la abantu abamgxeke khona ngomuzwa kubo bathi kungani engakhile benza ngayihlaya. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibule khona le video. Mangokuqala usijonele likhasi uwamukelekile igama lami usibonga konke wakandwando Motsanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ucindezele nebell khona phela sizofinyelela lapha ku 80,000 subscribers. UMshovo kazo obonda bamlonyeni osukeni la izolo abantu behlekisa ngomuzwa kubo vele ohlelweni lwegcokama elisha ushuni kaMaskandi usevele waziphendulela ngoba abantu benze ngaye ihlaya. Usevele wahamba lapha enkundleni yakhe ya Facebook wathi ke ngivele kushuni kaMaskandi izolo kwama yonke into abantu bathi isandla segcokama siyathinta siyabusisa wasethi uyezwa ke manje inkosi iyoqondo mawuthando ngasho ukuthi ke uchocolate wasethi #ushuni kaMaskandi uzomangaza. Siyabuya ke futhi ngomgqibelo ungaphuthelwa kusozoba mnandi waseke efaka i-screenshot sesithombe la ebevele khona ebheke ekhaya kuba abantu abaningi kubathose kakhulu lokho bahambile baya lapha kwi-comment section yayo le post bamgxeka kakhulu uMshovo bathi indoda muzukudala ihlazo yakha ekhaya. Mina ngendlela engibona ngayo engathi ke benze ngamabomu ukuveza lo muzi kungenzeka ukuthi uMshovo khona umuzi thizeni awakhile bebengafuni ukuvezela abantu manje ngokusheshsha. So ngendlela abhale ngayo le post kuyabonakala ukuthi ke engathi uyaziqhenya ngendlela okwenzeke ngayo izinto izolo engazuthi futhi uyasho ukuthi ke abantu sazobamangaza kungenzeka ukuthi uMshovo ufihle induku emqubeni khona umuzi awakhile othile esizowubona nje kungekudala njengoba ke ethi asibeke amehlo kushuni kaMaskandi futhi ke uzwakala proud kule post le bafethu ke mina ngizothanda ukuphawula kweni ukuthi ke ngabe kuthini khona lapha kwi-comment section asivele sivale khona lapha kwi-comment section ukuthi wena ucabangani ngabe ngampela khona yini induku efihle uMshovo emqubeni. Angibambeke evidweni elandelayo.